ngiyokubisa ngolelana khumbule ekhaya khumbule ekhaya khumbule ekhaya. Induku ayiwakhi umuzi. Lesi isisho sesiZulu esisifundisa ngokuthi umuntu wesifazane akabekwa isandla ekhaya. Phela uma ushaya umama kusho ukuthi awuwakhi lowo muzi kodwa uyawubhidliza. Kumele sizikhumbuze ngalezisho ezihlonipha omama ekakhulukazi kule nyanga yembokodo ngoba baningi abantu besifazane abasathola ukuhlukumezeka kakhulu emakhaya abo. Angomngelo wakhumbule ekhaya ngingu-Andile Khalisiwi kanti nanka amazibela endaba esiphathele zona kusihlwa. Ngeke wawuzwa umuntu bakutshela bathi igama lakhe uChimane or uJacob. Next. Mina ngingasho ukuthi kodwa uyaphika kwesitawuko. Angikaze nje ngiqusina ngisawuthi angikaze. Uyayincele ibele langani babe ngibhedela nje lapha. uNtombi Mthombo wasemalelane eMpumalanga onemibuzo angenazi impendulo zayo ngomama wakhe njengoba nakho ekhule engamazi ufisa sengathi angahlangana naye azitholele ngokwakhe ukuthi kwenzekani ngempela. Asihlangane naye mbukeli asibekele lonke udaba lwakhe ngokugcwele. Igama lami Ntombi Mthombo, ngihlala eMbuzini ngikhulele eLanglubu ka-anti. Ngibhalele ikhumbule ekhaya ukuthi ngifuna ama wami wangilahla ngimncane. Bathi wangilahla ngina 2 years. Igama lama wami babe wangitshela ukuthi ngithandi kutha. Sekhabo kagogo wangitshela ukuthi kukaKhumalo. Uthi bahlangana emaplazini, emaplazi belungu lebekamhlophe khona apha emafarming. Ngisho lokuningi ngoba lengathi kona baba ngitshela ukuthi mawami wathi akangifuni mina. Se akathathe mina then mangangifuni utahamba ayongilahla emgwaceni esiporweni. Khula kwami ngikhule ka-anti. Se ngikhula ngeze ngibangaka ngikhula anti baba wafika wangishiya ku-anti. Then wahamba from lapho akakase wangisupporta. Ngikhula nje lithandwa lababe angilati. Ngikhula nje ngikhuliswa ngi-anti. Manguthi ngidamthola eFasapil atongichazela ukuthi wayangilahla. Se then lo ngiyangifuna kuwati nakhabo makwami imvelaphi yakhabo makwami ngathi nabo kagogo ngoba leti ndo khona kulungathi indodami yangilahlekele tinye yangibhedzela nesiphiwo sibani labadzala then nangisonda khona banongitshela ukuthi wena uhlushwa amadloda akhabo makwakho. Sengiloko wagcina ukucuzetela ukuthi vele mangibona ukuthi ngibamba lo samalo akuhlangana lokukhula ngamadima wami lo ngihlubete kakhulu gcina sengine-enga ngihlubete kakhulu emoyeni kubuhlungu kalahla ithando lebatali bakubo babili if nalo lokhona naye akanginaka angisapoti kude la ngentela khona kungcono ngaba khona lithando lengilatiwe kulolonga la maya akude. That's why sengigcina sengibhayela ikhumbule ekhaya ukuthi le nhlito solo ibuhlungu ukuthi maybe waleli langa makwami ngamthola maybe khona simo lesitawutshintsha kuthanda lama kwami maybe ngidamthola daba nemihluko empilweni yami. Sengiloko ngigcina ngibhayela ikhumbule ekhaya ngoba le engavele yangihluka alokubalisa usikani mina makwami wayi kwenteka so ngihamba nomntwana sengitibuta wona uthi manguthi ngiyakuthola khawuma wami ngidubula sibatafe bangamukele noma batafe bangiphathe njani khona lepo nakhona manguthi batangamukela ndawukhululeka emoyeni wami lehlito yami itawehla nale enga nayo itawehla ndawujabula kakhulu ukuthi ekugcineni ngaze ngakuthola lebesolo ngikufuna impilo yami yonke. Uhambo lwethu luzosithatha amahora athi awabe mane mbukeli njengoba sisuka emalelane eMpumalanga silibhekise eCenturion eGoli ukuyofuna umama kaNtombi. Yonke lempilo yami solo ngifunana nemndeni waboma kwami ekugcineni ngifisa wangathi ngawuthola
ukuze le nhliziyo yami into khona ukukhululeka. Ngifisa kwangathi bangamukelwa. Ngiko lokhu angijabulisa kakhulu lo. Koko. Ebo, Zaphila. Ngihamba ngifuna khabo Thandi Nkutha. Ngoba Thandi Nkutha kungapha. Thandi Nkutha uma kwami. Singangena endlini. Okay. Ngiyamukela ukubona usisi wakho. Mina yimodikeleti. Usisi wakho i-first born kumama wakho. Uye ugogo wakho. Abantwana besi3 kumama. Mina yimokuqala. Bese kulandela wena. Omunye usithathu ushona na 3 months. Ngiyabonga ngiyakwamukela njengosisi wakho. Omncane. Nami mntana ngiyabonga njengoba sikubona nje kudala. Nathi zama ukuthi simfuni because ubaba lo ahamba na ubaba wakho. Sahamba bakazana nomunye usisi bathi usisi Thobi. Bathi usisi bantu sesithobile. Bakahlala eThembisa. Baba bakho bathi bakahlala eThembisa. Sahamba noma mncane wami sayakufuna khona le. Samfuna ubaba wakho le eThembisa. Sathola ukuthi sithobile athi akasayazi ini amanamba wakhe. Nami benginama-number but amanamba la ngithi ngithatha kwafoni laba wangasangeni. Ya mama kubele umama kwakasekho. Ashona vele ngo2005. Ngoba lokunye lokugcina ngize ngipayele khumule ekhaya nokuhlushwa abantu abadala. Ngedlule ngishubhleni ngihlupha kakhulu bathi mahlale ekitchen bathi la khawumake. Akho mama. Like ekhaya umuntu onedlozi. Mama kamama. Batena bakasebenza ngapha nangapha bekumprofiti. Wena ukuthi uhlukana noma wakho yini into uyazi ukuthi ngithi kwenzakalani? Babe ungitshela ukuthi mawami wangilahlela ngaye. Se baba wathi ungilahlela ngemntwana sedeni wasi wathi baba uthi mawami mawamfuna into akumlahla esiporweni ashayiswe imoto. So wathi baba okay akubuye mntwana mina ngihambe naye. Sedeni babe wahamba nami wafika wanginiketa seswakhe ngikhulile ka-aunty. Baba vele wafika wangishaya ka-aunty wahamba kaze wangikhulisa. Thambo lakhe vele angiladi. Mina umama lento lo yangitshela ngawe mina ngakugcina una 4 years ukugcina kwa ukubona bona 4 years bongaka. Then uma ngithe mangimbuza amakaza ngithi mama uNtombi athi uNtombi wami nobaba bakhe December athi ngihambe novakasha. Okay December yaphela kwaba January uthe ubaba makabuya ubaba ko ngambuza ngathi umntana uphi mama athi umntana usekibo hlezi nabo auntie. So ubaba kuthe makabuya athola ukuthi umsebenzi uphelile avela ajika ngalesikhathi leso azange asabuya. Kwaba kanjalo kwaba kuphela kwaba kuhamba kwakho. So mama naye ushone ngenhliziyo ebuhlungu ukuthi naye bakakufuna the thing ukuthi bangakhona ukuthi angaya lapho. Baze bambuza ukuthi uthatha kanjani umntana umise la ungakwazi khona. Athi umuntu mamthanda vele umntana uzomupha because uyamthemba ngisho. Bakasho ukuthi umntana uzobuya because uhambe ngifo iChristmas. Bekumele ukuthi abuye ngoJanuary. NgoJanuary uthe makabuya khanda umsebenzi uphelile athi okay ngiyahamba ngiyakuphi ngekhaya. Azange asabuya umama agula avela shona mama. Tata uyahlika ke ngoku. Ntombi uke wawuzwa ngumuntu bakutshela bathi igama lakhe uChimani or uJacob? Akazuzwe. Okay. Mina nguJacob oSingomanyela. Abanye bangazi ngoChimani. So yeah. Ngicela ukubuza wena wazi ubaba wakho kubani? Silence. Yeah, mina yimo ubaba wakho. Bengihlala noma wakho. Ne? And then salwa noma wakho ngo 97.
bona 3 months wena ne and saluse into encane imali ne then mawakho ahamba nawe aya kuphika usisithule eMidrand yafe house then kusuka lapho mawakho aganga no silence yena lo bathu baba wakho aganga naye and then angazi ukuthi barobane njani no silence ukuthi bakuthatha okusenal spread lokubini uma wakho bekazi ukuthi wena usumuntu ka silence yebo so yangazama ukukufuna no Braphet umkhonyana ka Magogo sazama safunana no Sisithuli owazi la silence akhona la wena la wena ukhona yebo thema sifika le sathola ukuthi uthengisile indlu uye Donaldton ngabuthi ngifailile mina ngizamile ukufuna but ngafail so ngale ababa kuthini ababe sangijidile ukuthi mina ngisho ngikhule ngathi ukuthi baba wami ngloyi inaye vele yabona inkinga yethu abazali iba lapha sitshela abantwana amaqiniso and then ithi mase sisukile endleleni bese inkinga ziyacala no ngisho ukuthi amasiko akinakuhlupha wena ngisho ngaleyo and then mabakwenzela umsebenzi ushaya ibhala kusiye uphahlela abantu abarong baba uzamile ungiphahlela manje sokuhlangana angeke mina ngeke ngasho ukuthi mina ngeke ngasho ukuthi mina ngeke ngasho ukuthi nakathi abantwana bazalwa imbonke bazoku bathi sibonga sakubani ngamthombo okay awusumthombo wena manje amara kuzalo uNkulunkulu uyawazi izinto zenzeka ngesikhathi sakhe Sisana njengogogo umntwana kazi baba ke wona uthi njengomuntu omdala ubaba go vele siyazi wena ubaba mina before mama before shona mina ngitshela ukuthi ubaba kubani and not the way ubaba lo athi ubaba bakho akuthathe ngakhona akuthatha athi uyovakasha asumntana wakhe akuthatha athi uyovakasha nawe wanapha the way bengitshela ngakhona ecaleni anapha ngasabuyi nawe ubaba kuwuyelo nami yiwe ngimazi nami ngikhulise uyelo baba umama uthema ka preg wena mina bakala kwahlala nobaba lo uye ongikhulisile nami nogogo lo uye bakapha mama something so ubaba lo yani makathi umntana wakhe cause umama haya aphethe wena ngezandla so makaya le so ukwenze nini nawe manje kumele ukuthi uvule indlebe angikho happy ubona ngathi akunanto ehlupha inhliziyo ungathi upintshekile man upintshekile ufuna ukushare something akakhona ukuyishare uthi mara ngihappy ngijabulile ukuthi igcineni ngize nganithola nale engale nginayo maybe sitawehla mahlala ngine anger sometimes ngicabanga nokudibulala ngibona ngathi impilo yami sengiphelele leyo uqabangile so leyo uyayidelete empilweni yakho ngisho Diva ngijabulile ngilungele ungijabulisile ukuthi la namhla ngitholile baba mina ngitala hamba isikhathi sitaba nebond selungele ungijabulisile futhi ukuthi ngihlangane nasisi wami umntwana kamakwami nami sengidawusho ukuthi nami senginabo bakhabo makwami senginabo ama-siblings akithi senawo gogo ngiyabonga kakhulu ukuthi ngitholile nami ngiyabonga ukuthi ngimthole umntana sekhaya ngiyafisa ukuthi kuya nesikhathi azivakashelane mina naye angathi njengoba udlile namhlanje silahlane futhi siphinde sihlangane sicommunicate angifonele nami ngimfonele nami ngiyabonga mntana njengoba ufikile ukubuleka kakhulu khona lana singalahlani siphinde sibonane mina into engizokutshela yona sisina ukuthi uNkulunkulu akabalahla abantwana bakhe imihla namalanga into ofuze uhlala uyikhumbula leyo
Siyabona ukuthi lento ithatha isikhathi mara ekugcineni ugcina ufikile efamily. Mina ngijabulile ukukuthola. Tase. Siyakuya. Ngiyajabula ukukwazi Shamli. Khanda Ngikhalelana. Nami ngiyajabula mntana. Ngibona ukukhumbula ekhaya. Njengoba sidibanisile siyami. Le nhloko lebegcwele inyembezi mkhona. Angikade ngizama ukuthi so ngijabulile kakhulu bengathemba ukuthi ngizombona umntwana amasaphila. So ngibonga uNkulunkulu ukubona umntwana amasaphila. So khalisa ukujabula bengathemba. Imizambo yonke ngizamile ihlulekile so mara umusa wenkosi hayi ukuyabonakala umntwana. Phela yimi. Hey Muna. Wathi mona lempintsha. Motho wa mona motho go tsengpila wa khono mona o khono mona le ka mkho a leng ka teng motho go lapila mara yena go lapila le ntato wa motshwara pila sona ke ushukara ka sokola le nna ka mkho ka mkho go sola nga teng ke ushukara ka sokola mo pilaka ke sokola le sa is jango tla seja mo go robala go teng go robala go teng tano ra sotle yona go a ke shapo ngiyaqala ukukhona okay ngaleti thombe ngandla ngikhombe ithombe ngiyabona ukuthi vele ngiyamkholo but nje vele ngisamangele ngoba ngandle lo ngihlala naye le baba mina ngihlala naye le ngandle into bekadenda vele bengibona ukuthi akananzaba nami ngoba nanyalo ngimtshela ukuthi ngibhayile ekhumbule ekhaya sesihambile kude lathi hluphe ngangacheki ukuthi sihamba njani kwentakalani kubenzile so nawo lo ngokuyangiwarisha kakhulu ngicanga sisukusela namhlanje maybe tabane lintshintsho tsite impilweni yami khona kutahamba khona kulunge ngoba sengihlangana nemndeni wakuboma wami nabavo wami la ngizalayo. Mbukele indaba kaNtombi ibe yinde kakhulu kunaloko esikujwayele futhi yaba nengwijkhwebu enkulu njengoba nakho emva kokutholana nomndeni kamama wakhe kuphinde kwatholakala futhi ukuthi cha le ndoda yamthatha kumama wakhe akusiyo ubaba wakhe wegazi. Kodwa okujabulisa kakhulu ukuthi nakube ethola uma wakhe engasekho emhlabeni ukwazile ukuhlangana nobaba wakhe omzalayo. Sengathi ngakhanya konke empilweni yabo kuyaphambili. Mbukeli nawe mhlambe ungaba nenhlanhla yokuxhumana nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax 086 511 7440 kasithumela ne-email wakhumbulekaya@sabc.co.za uthumele futhi incwadi yakho ngeposi lelikheli Khumbulekaya Private Bag X345 Melville 2109. uKhali Nyawuza wasethembisa akanakho neze ukujabula empilweni yakhe ngenxa yesizathu sokukhula engamazi ubaba wakhe uEvans Mukhale. Asihlangane naye Mbukele endabeni yethu emfushane kwabalahlekile ukuze asibekele udaba lwakhe yena Mathupha. Igama lami uKhali Lihle Nyawuza ngihlala eWinnie Mandela Zone 4. The reason why ngibhalele Ikhumbulekaya ukuthi ngicela ukuthi bangisize ngithole ubabami. Igama la babami uEvans Mukhale. Since I was born angaze ngimbone but umama ungitshela ukuthi ubabami bekasebenza eMidrand eBMW. It was around 90s. Bebasebenza bonke eBM. Then shifter wayosebenza eKayalam eMidrand. Then umama find out ukuthi unami wamtshela ubabami ukuthi sengikhona. Ubabami uyeweza for leso sikhathi leso ngisasemncane. Then after lapho umama uthi azange aphinde ambone. The reason why ukuthi ngimfune ubabami uEvans umntwana ohlala agula sukela ebuncaneni bami. So mengihamba ngiya ebantwini emasontweni bangitshela ukuthi mele ngihambe ngekhabo babami nyonyathela khabo babami. Isimo engihlela kuso asimnandanga. So nginalento leyo ukuthi sengize ngiba umuntu oneenga empilweni yami ngaleyo nto leyo ngoba angazi ukuthi izono engizifelayo ukusho ukuthi ngifela izono zakababami ngoba from my childhood
i-treatment endlini azange ibe imnandi. Ngikhula ngaphansi kwesimo esinzima ngoba kumanje ngicabanga ukuphuma ekhaya ngiyofuna indawo yami. There was a time ugogombeka ahlala ePitori. Mina wangishiya, lo muntu angishiya naye stepfather. And the way bekangitreata ngakhona bekangitreati kahle ngoba bekubaba wasemaBhuto. Bekangiphathi kahle. Ngihamba ngesikolweni ngizosuka ekseni ngingadla. I have to ukuthi ngicela ukudla ebantwaneni abanye besikolo. Umembe bekangifundisa, bekayibona inkinga yami. Bekathi makadla aze angishiyele iplate esikolweni. Bese ngitshela ukuthi maybe if I go out ngizothola usizo ngaphandle, ngizothola abantu abazongithanda, abazongamukela phandle. Ngicine at the age of 16 ngiyengaphuma la ejardini ngahlala nabangani. Mangibuya la ekhaya mama bekangixosha vele. Angitshela ukuthi asangifile la ejardini. Ngaze ngathola umntwana at the age of 18 years. Ekhaya si4. Omunye nomunye unobabakhe. I'm the only one ongazazi ukuthi kubo kuphi. Nami ngiyadinga ukumazi ubabami. Ayikho into futhi engizomfuna yona, bengicela nje ukuthi aziveze because umama uqale ukungitshela mangistaka ku grade 9 ukuthi ubabami ubani, ngoba sekabona ukuthi nakhona impilo ayikho right. Wangitshela nokuthi khabo bami vele bayangifuna, but akazi ukuthi aqalephi ngoba ubabami bathi ubuya from eTzanini, so akazi ukuthi kuphi neTzanini. So ngiyacabanga ukuthi mangithola ubabami uzongisiza izinto zami zizovuleka. Mina manje sengikhulile, nginabantwana, abantwana bami bayi2. Angifuni ukuthi bakhule ngaphansi kwalesimo engikhule kuso mina. Abantwana bami ngiyenza sure ukuthi kumele bakhe ama relationship nabo bababo. Ngoba ngiyenzela ukuthi noma sengingasekho bazi ukuthi ubaba bekubani. Ngifuna ukuthi bazazi imvelaphi yabo ukuthi babuyapi la babuya khona. Mangabe khona omaziyo uEvans Mukhale eTzanini, bengicela ukuthi bangisize, noma abantu basendaweni bengicela ukuthi nawe Evans Mukhale mangabe ubhekile manje ikhumbule ekhaya, ngicela ukuthi uziveze. Yimi umntanakho uKhali Lihle Nyawuza owamthola kuPatience Nyawuza noma abomndeni. Bengicela ukuthi niziveze nabangani bakhe mangabe khona omaziyo, bengicela ukuthi nithintane nekhumbule ekhaya. Uma ngabona ulwazi ngokuthi kwenzekani kuba bakaKhali Nyawuza uEvans Mukhale, sicela sithumele SMS ku 42988. Khumbula ukuthi SMS ngayinye izokubizwa 150. Uzungakhohlwa ke mbukela ukuvakashela ku website yethu ikheli lethu lisi www.khumbulekhaya.net.za. Siyatholakala futhi ku Facebook, TikTok kanye na ku Twitter. Kuyinjabulo enkulu umbukela ukwazisa ukuthi inombolo yethu yeWhatsApp seyibuyile. Ungathintana nathi ku 087 062 5738. Khumbula ukuthi umsebenzi wethu okamoya, kanti futhi singeze sakufuna imali ukukusiza uhlangane nabakini. Sihlala njalo sizama ukukulethela uhlelo ongahlomula kulo lapha kwaKhumbule Ekhaya, kanti ngesonto elizayo sokuvezela konke esikufihlile. Ungakhohlwa ukuya enkundleni zethu zokuxhumana usitshele ukuthi ngabe ucabanga ukuthi kuyini lokho. Mbukele isonto nesonto siyasikufundele enye izincwadi ezivela kubabukeli bethu lapho befuna khona abalahlekile bakubo, kanti akusihlwa ifunda ngalendlela. Dear Khumbule Ekhaya, ngokukhulu ukuzithoba ngicela ngifunise ubaba wami engingakaze ngimbone. Ngahlukana naye ngineminyaka emihlanu. Umama wahamba nathi amantombazane amabili nomfana oyedwa, wangaphinde wasibuyisela emuva. Umama wathi ubaba uStofel Nkosi kanti umfowabo uRobert. Umama wabo uMamnguni. Ubaba wayesebenza emayini yaseshongololo eVryheid. Igama lika mama uElizabeth Khumalo wasePiet Retief. Umama wathi ubaba wayengokudabuka kwaMnyathi. Obhalile uAndile ePiet Retief. Mhlawumbe mbukelo ngaba nolwazi ngokuthi kwenzekani ngobaba uStofel Nkosi owayedabuka eMnyathi. Uma kunjalo sithumele ifax ku 086 511 7440, kasithumele ne-email kwa khumbulekhaya@sabc.co.za. Phinde futhi uthumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbule Ekhaya, Private Bag X345 Melville 2109.
Ezindabeni sike sakuvezela zona Mbukeli sakhipha isithombe sikamama uSizeni Mqadi wasefolweni eThekwini oyefuna indodana yakhe ahlukana naye eminyakeni engama-25 edlule. Sibuyele kuyona le ndaba Mbukeli ukuze sithole ukuthi ngabe kukhona yini okusha ngayo. Igama lami nguSizeni waMqadi, ngihlala la efolweni. Ibhalele kaKhumbulele ekhaya ngoba ngifuna ingane yami uNhlanhla Mlambo. Ngahlukana nengane yami 2 years. Eyahamba noyise sasihlala ehostel eDalton. Wathi umsemakhaya uNhlanhla ngoba siyalokhuza siyadayisa. Uzomvakashisa uzobuya mlandi. Kwaphela unyaka ngathi ngifuna ukuvashela ingane. Ngahamba ngaye ehostel eDalton. Ngafika ehostela wathi akazuya yena ekhaya uzohamba kusasa. Ngaphindela emuva ngeza la. Sengibuya ngakusasa ngezwe ukuthi ufika imoto yamthatha. Wahamba. Lokho ahamba lokho. Aphindanga wabuya nengane yami. Mengizwa ngezwe kuthiwa isegoli nodadewabo uNtomkhona. Sahlangana eDalton noStilop. Futhi ke ngamdayisela sinetafula. Imdayisela wagcina eseshelile. Futhi nami ke ngabona ukuthi hayi ngoba ubaba usekhulile. Hayi singahlalisana. Hayi ke wasethi angihlale khona ke room 7 eDalton. Sahlala ke nawo kanti kuzophuma umntwana. Angiphindanga ngaba right, ngamane ngaphuza kakhulu. Ngaphuza nje kuze ngikhohle. Kuyafika kona ebusuku ubuthongo buyaphela. Ngicabange, ngijule, ngize ngikhale kwesinye isikhathi. Ubuhlungu ukuthi ingane yami ngamane ithathe umuntu nje kabuhlungu kanje. Kanjalo nje. Inhloso nje kwawukuthi afunde, asebenze, akwazi nokungakhela umuzi ngoba yena kuphela umfana. Njengoba manje ngizohamba nje ngathi ngamfica ephila umntanami. Ngizoyishintsha ngoba kwatshwala ngizobiyeka ngizozama ukumnciphisa. Akulula impela ukuphuza utshwala ukubiyeka. Kodwa ngizozama ukwehlisa wabe sengiphuza kakhulu. Uhambo lwethu luguduza ngaphakathi kwelika Mthaniya Mbukeli njengoba sisuka efolweni eThekwini silibangise eMondlo ukuyofuna indodana kaMama uSizeni. Lolu uhambo luzothatha amahora angaphezulu kwamane. Ngibona mina ukuthi ngcono ukuthi angivumanga methu uhamba nengane. Manje ke sengiyisola esekwenzekile. Njengomuntu okhule engekho umzali eduze kwakho umakakhe, bengithanda ukuthi ngathi ngingamnikeza lola thando angatholanga kuba akatholanga uthando lanina esemncane kakhulu akalazi. Sanibona. Yebo sanibona. Ngusizeni mina wakamqadi ngicela ubuzi kaMlambo la ekhaya. Kwashabalala la ekhaya. Yebo. Kodwa ikhona. Yebo. Ngicela ubuzi ukuthi uNhlanhla Mlambo ngingamthola yini. Unhlanhla Mlambo. Ubaba wakhe kwakubani konje? Silopho Mlambo. Siyamemukela kasingeneke. Sanibonani. Uyakwazi mina? Cha. Ngani mina ngiyakwazi? Hayi, mina ngisakubona. Wahlala eDalton. Yebo bengihlala nobaba Nhlanhla. Manje wasehamba kanjani uNhlanhla? Wathi ubaba wakhe angibaphelezele ezilana uzohlala la. Ngoba lapha ya sisadayisa. Ngathi ingane izoba right, uyawuthi izoba right. Sasala ke mina. Wamletha. Wayegula yini? Wengaguli. Ngasala ke mina ke ngaqhubeka ngadayisa. Kwashaya isikhathi ke wabuya ke. Wahamba. Wafika
wathi abashana bakhe bezobika ukuthi ingane ishile. Kathi mina uJesu ingane yami umushe kakhulu. Bathi hayi uthishe kakhulu. Ngathi hayi kwakhona unyaka kwaphela unyaka. Ngathi mina ngicela ukuthi sihambe ngiyobona ingane. Wathena kahambi yena namhlanje uzovuka ahambe ngakusasa. Hayi nangempela ngaphinde emuva nemthwalo. Ngabuya ngakusasa mangibuya ngakusasa kwathiwa kusale kwafika imoto abakhaya bakhe uStilopho washe emotweni uStilopho wahamba. Abashana bakhe uma kuthiwa kwafika abashana bakaStropo. uStropo lamana nomama wakhe. Yeah. Lengane wayizalayo ithi mzala kimi. Yeah. Ngizokutshela kokwazi uma bengihlala eThekwini mina. Yeah. Yimi lo bengivama ukuya kumalume. Yeah. Ingane wayithatha umalume khona insizwa ayihlala napho ubaba umunye ubaba saxoxana ngathi wangaseXhobo. Wathi hey thina sithakanala ikhaya ngathi mina cha umalume wami wathi cha uyazi uStropa kathathe lengane ayise ekhaya ngoba umama wayo uphuma shona ezantsi uyayibona le ndawo lapha noma usuke ehostel. Kusiyinyama la. Nansi enye edayise ingoja. Fike lapha bathi laba base hostel mina ngingahlala hostel. Yebo. Bathi cha lo ntombazana uvuka ekseni ahambe afika athenga isitawula aphuza iyakhala ingane la niphethe kuleya mthiyathi yeyani niyazi. Bathi ufika angene ephethe ibhodlela afika ethi ngcu soza isikhashana usephuma isithuli ingane. Bathi bulawa indlala lengane. Mina ke ngifike ngitshele umama. Ngitshela athi umama hey uma kuyingane kaGilipa uGilipa igama likamaluma. Ingane kaGilipa ngcono kanje. Cha ngibike lolu daba. Ngathi kwakuphela inyanga ngibuya ngayifica ingane la. Wabla kakhoma. Ushuthi ke akabi umalumekazi ukhona oyedwa obehlala ngale. Wathatha umalume wazoyinika udade wabo. Umalumekazi wathi nje cacana iphathe ingane mina ngegoli. Asasuku ngafica mina ingane siphethe umama. Wayichatha umama wami. Okufakaze kufune ngutshele. Into eyakhishwa umama wangitshela wathi hey ngicathele ingane ikhipha into enzima. Lahlala kimi igama lesitawula. Hawu. Hayibo omkhulu angikaze ngingane mina ngiyiphuzisa isitawuti babe ngibhedela nje lapha angikaze nje ngiyiphuzisa ingane isitawuti angikaze uyayincele ibele leyangane lokho kuyeke ngisho ngikhuluma into sebekhuluma iphutha ukugcineni kwami ukufika umalume wangikhombisa wathi angisathandana nalo muntu uthandana nanayo indoda emfishane eyisigubuqubi idayisa amaswidi. Wena ngiyakwazi wangena ngelinye ilanga ngikhona lapho ngikhuluma nomalume. Wathi umalume hey mshana babulawa zitawudo lapho. Ngathi ngibuya isibili nakho sekuyilabo baba abathi hayi. Kusho ukuthi ke basale bamgqugquzela uStropo undingosha kabuyanga namla. uStropo wayethenga ukudla lapha kambili kwakudayisa uphuthu. Hayi kuyeke kwamaphutha. Mekuthi angiphekile ngihambe ngithenga uphuthu ngimenzela amasi. Cha kulungile lokho siyakubonga ubongokuwena ngoba sasibhizi guys. Bengokuwena ehostel lokho malumekazi ngeke nethi nje ngutshela engikwazi. Mina hayi ayiphutha lokho baba. Mina nje kuphela ngizocela ingane ngoba uStilopho wangenzela ubuqili. Awazi ukuthi washona. Bengakwazi lokho. Bengisacela ukuningena nje emlonyeni. Umama ngifuna ukumphendula lapha endabeni yokusha ukuthi wezwe ukuthi ingane ishile. Ingane mama yashiswa ngamazi ngoba kwakungakwazi ukuhamba kahle kwakuhamba kubhamazela kuwa. Kusho ukuthi kwasekuwa kanti eziko ingane ibeka amanzi. Ngamthatha samse esibhedlela. Wafika ubaba kaNdingoshe esibhedlela ezobona ingane. Bathi yazi sinenkingi. Lo mntwana lona ushile kodwa hayi kakhulu. Kodwa manje isilonda sakhe asiphuli.
ubehlala kanjani ngoba uyingane engathi ingenwe indlala. Yebo. Qinisile lapho yazini sinositilopo sakhe sibange ukuyothenga lo phuthu lapha kambili. Ingane ihlale efida ngamasi. Lengana idlangi nestambu yangami. Strobe ngendlela eyiyona. Isistawu. Isincela shuthi yayisincela lana ngoba ngangincela isibele. Inkinga ke futhi noma esengena isikolo. Unhlahla kafundanga esikolweni. Ngoba ingqondo yakhe ayibambi. Kodwa uyaphika kwestawu. Yabona. Ngiyaphika kwestawu. Angiyaphika. Angiphika ukuphika. uNkulunkulu ubuka ubreak. Uxolo kancane. Ingane yakho ngikukhulisele kuphezulu kweinkinga ebengidibana nazo naye. Yebo. Ngoba nama social worker naye abeka lokho akubekayo ashiya kanjalo ahamba. Yes. Wagcina unhlahla eyeka. Esikolweni. Ngizwala. Inamanje nje unhlahla ukhona uyaphindwe uzombona kodwa ke uyabamba abuya ngabamba. Ahluthuke futhi inhliziyo yakhe iyahluthuka. Wafuzulisa. And wamfuza shuthwa ngamshiya. Ngisakulandela ke indodana. Nithi ubani? Bambiza ngisithakazele kuthiwa undingoshi la kube benifuna unhlahla nihambe nithi nifuna unhlahla beningeke nimthole. Hlala lapha ndihla. Hlala la uzubona umama. Yebo. Ngiyaphila. Asukhulile. Qhawula ngumama wakhe ufuza umama wakhe awuqhawula. Uyaphuza? Uyaphuza? Hayi angiphuzi mina. Uyapema? Angibhema ugwayi kuphela. Ubaba wakhe wengidakhela mangithi ngizokubona la. Ekudakhela kanjani wena? Ngithi ngiyafika ngifika usebalekile. Seze la. Athi yena akahambi namhlanje uhamba ngakusasa. Ngifike athi kuthiwe uphuma emoto nje manje. Sokhulile. Ngcono ngoba ID2 uyishayile. Sisayilungisa futhi nje uqhamuke late ngoba sifuna sithole ukuthi uthatha isiphi isibongo azosithatha. Nalika. Mana ke baba ngoba phela certificate lesi sebesikhiphila ngithi sekubhalwe umlambo. Ngeke kusashintshe. Uyabona. Angeke kusashintshe. Kodwa phela ayikho inkinga. Kodwa ke ngiyayazi ukuthi iyami. Yebo. Ungakwazi ukuhamba yodwa eThekwini eDurban. Ngikuhlangabeze khona. Hayi ngengikwazi lapho. Bakhona odokotela engaxhumana nabo. Ngithi ke kulight nalo. Uma ufikile nje sesiyakwazi manje ngithi. Yebo. Uyafika uyimi umama kaNhlahla. Sungalala ke uhlale ngakusasa sinqumele ukuthi ke useyahamba. Hayi, awuze ngikhakhe. Jika ngaye. Khakhe mama. Oh, ngani. Suyindoda ungaka ungangothabanga. Uyaphika ukuthi wayifunza isitawudo. Hey, angangakufunzi nje isitawudo. Angakufunza uphemelana umthetho wakho. Uphemelana nje. Ngijabulile nje ukuba uzoqhamuke ngoba bese kuyimi engizofuna manje isibongo ngingasazi kahle nokuthi ngifuna abantu. Cha ngizizwa ngijabule ngiyabonga ukukhumbula ekhaya futhi bafuthu umsizi lwami lamnene ngoba bekuzoba umthwalo wami mina lo mntwana ahlushwe lezi ezami ingane. Ngishekho lokho okukhulu nje kubongekile ngiyabonga. Izizwa ngijabule kakhulu ukujabula kwami futhi ngeke ngiqede ngento eyenzekile namhlanje ngomama kaNhlahla esasingazi ukuthi somthola kuphi kanjani kodwa ngokuthi ngoba uNkulunkulu nohlelo lwakhe uyihlelile lento wathuka eyiveza kumntwana wakhe sasifisa ukuthi vele simtholele umama wakhe. Engicabanga ukuthi namhlanje ke kuzophela lokhu ukukhuluma nomama wakhe ngoba babonene vele namhlanje. Ngicabanga ukuthi mhlambe kukhona okuzoshintsha egazini lakhe nasempilweni yakhe nasekucabangeni kwakhe. Hayi ngizizwa ngi-right kakhulu ngiyajabula ngoba kukhona umama. Hayi sengiboneni kodwa uyangithanda. Hayi ngiyabonga ukuthi hayi uzile wazongibheka. Ngiyaxolisa yize noma ngiqale ngathetha ngidinga indaba yaSipilo. Ngiyaxolisa ngane yami kodwa
ngikubhekile bengisacinga naku manje sengikujulile. Ngibonge kakhulu. Yebo. Abantu bayashintsha ngokuhamba kweminyaka kanti siyathemba ukuthi nomama uSizeni uzoba umama ohlukile kakhulu kunaloyo ayewuye eminyakeni engama-25 edlule nokuthi uzoqonda ukuthi angeke kube lula neze ukwakha ubuhlobo obusha nendodana yakhe emva kwaso sonke lesikhathi esibalahlekele. Sifisela konke okuhle ukuya phambili. Uzunganyakaza mbukeli ngoba emva kwaloko izithombe zabalahlekile kulesonto ziyalandela. Izithombe zabalahlekile kusihlwa sivula ngoLucas Mthetheleli, Mqhakayi Roni Ngulube osesithombeni waseCape Town ucela ukufundiswa ubaba wakhe uIshmael Dithato angamazi. uDora Debra osesithombeni nodadewabo uMambiki Priscilla Nuvunga baseKeberita bacela ukufundisa umama wabo uAnna Maphosa abagcinana naye kudala ukhonjwa ngapha ngaseDelmas eMpumalanga. Kanti lapho esithombeni sinoJames Albert Mkhabela owayesebenzela eKomati Port uvuna ingane zakhe uSibusiso kanye nokuthula Mkhabela. uGodfrey Dladla ucela ukufundisa umfowabo sesithombeni uNkanyiso Silbri Dladla owagcinwa ukubonakala ngonyaka ka2012 ukhonjwa ko-Alexander Sentin nase-Woodmead eGoli. uNkhanyiseni Dlamini odabuka emzimkhulu ucela ukufundisa umama wakhe uNombulelo Victoria Ndlovu osesithombeni noma umndeni wakhe wase-Ramuhlakwana agcinana nawo kudala. Mbukeli lapho esithombeni sinoNontsasa Sweetness Makinana ocela ukufundisa umzala wakhe uZamxolo Mrachi owanyamalala ngonyaka ka2020 elibangise ePort Elizabeth efuna amatoho. Kanti uSibongiseni Innocent Ngubeni osesithombeni waseMpumalanga ufuna ubaba wakhe angamazi uWilson Mabasa waseGiyane oyeyiphoyisa esebenzele eSoweto ngabo-1919. Bese kuthi uMandla Ndweni waseFoxville acela ukufundisa ubaba wakhe osesithombeni uSabatha Ndimande odume ngelika Mathambo owagcina ukubonakala ngonyaka 1993 eseCarltonville. Umkhulu Masinga osesithombeni waseSikhawini ufuna ingane zakhe okunguNelisiwe noMichael Masinga agcinana nabo kudala. Bese kuthi umndeni wakwaMthalane acela ukufundiswa indodana yawo osesithombeni uLuvuyo Mthalane owaduka ngonyaka 2011 elibangise eNanda eyothengisa amabhokisi. Kanti usebenzile Nene osesithombeni ucela ukufundisa umama wakhe kanye noNombulelo noDansile agcina ukubabona eminyakeni eminingi edlule. Kanti uPeter Sangweni waseKwaGafontein odume ngelika Pete ufuna ubaba wakhe uPhineas Mawunatlala owayeshayela amabhasi eGoli ngabo-1978. Bese kuthi uLungelo Sindiswa Mdluli osesithombeni noSelady Smith acela ukufundiswa ubaba wakhe uSikhumbuzo Mdluli okuthiwa ukubonakala emgwaqeni yaseThongat. uDan Rasikili Madihwe waseLimpopo ufuna umfowabo omncane osesithombeni uNicholas Matsobane Madihwe wagcina ukubonwa ngo-1996. Bukeli sivala ngoMagobeng Ziphora Xhangu ocela ukufundisa umfowabo osesithombeni uThabo Jacob Mutsumi owanyamalala ngonyaka ka-1983 esuka eKimberley. Sanibona khaya. Ngikubuza abe khona kwamleko lapha. Wani wena? Igama lami umduduzi wami ngoMoses. Uzelwe nini? Ngoza ngo-1991. Ayiphelelanga. Uzwa? Ayiphelelanga. Ndiyakhangela mntu omdala. Thina sithombe sakhe. Wayekade sebenza? Andikho sure ke ngokutata. Kuba ndisitsho uba ndiyakhangela. Awuyazi wena le fani yakwadlula. Mbukeli sesivala lohlelo lethu lakusihlwa isifiso sami esikhulu ukuthi sengathi ungeze waba indodana noma indodakazi yolahleko ekubeni unomndeni ozimisela ukwamukela ngezandla ezimhlophe. Asihlangene futhi ngesonto elizayo ngehora lesishagalolunye khona lapha eSABC1 unqaphambili wakho sithi amathonga amnandi.